Amen, bantwana bezithunywa. Igama lami ngenkosazana Ndoni yamanzi. Kule video le ngizochaza kabanzi ngezimpawu, ama-signs namaphupho, ama-dreams noma izibonakaliso oba nazo ezikuvezela ukuthi wena umntwana onezithunywa. Ama-signs oba nawo noma izimpawu yilezi: umuntu othanda ukuhlala yedwa, uyi-one. Umuntu othanda yazi ngathi ungathola la uhlale khona la kunganamsindo khona, uthi noma abantu bahleli bahlangene wena uzithanda la uyi-one khona. Nanoma kunomsebenzi noma kunephathi noma kunani, wena uzithanda ukuthi hambe bese uyozivalela ube one lapho. Awusulo muntu othanda ukuya emizini, or umuntu wabangani kahle kahle, noma abangani bahambe bakujikele. Wena umuntu othanda ukuzihlalela, uzivalele, ucasuke futhi abantu uma bazoloku bakukokotele uze uzibuze ukuthi kanti uyaphi ngoba uthanda ukuzivalela. Uba umuntu onokuphathwa ikhanda, akuhlupha ikhanda uma umntwana wesithunywa. Umuntu onenhliziyo encane, usheshe wena uthukuthele wena. Manje u-right, manje sowuthukuthele. Uba umuntu onozwelo, uyazwela umuntu uma angasi-right, uyazwela kuwe mhlawumbe, or ubona umuntu ongaphathekanga kahle, ongaphilile, lento le ayikuhlali kahle. Noma umuntu oswelayo ayikuphathi kahle, uzwela kakhulu, usheshe uzwele. Awuzwani nomsindo uma uyenza abanye abantu, kodwa wena uma kuwuwe ku-right. Wena ungathukuthela omunye umuntu makacula, kodwa uma kuwuwe uculayo ku-right. Ubona ngathi ku-right. Unokukhuluma wedwa, ukhuluma wedwa, ukhuluma nesithunywa sakho. Nokuba umuntu othanda ukhuluma uze uhleke ngoba umuntu onesithunywa. Ma unesithunywa uba umuntu othanda ukucula. Uyathanda ukucula, uhlabelele, kujabulele ngelo sohamba nayo. Bese-ke amaphupho oba nawo mangabe uwumntwana wesithunywa, unokuphupha ukhulekela abantu, uphuphe nje wena ubeka izandla ebantwini, abantu basinde. Uyawaphupha lawo maphupho lawo, ikubonisa ukuthi wena uzophila leyo mpilo leyo ekanjalo, uzothi uma ubeka abantu izandla baphile. Unokuphupha uphrofetha abantu. Uma uphupha kanjalo ubonisa ukuthi indlela leyo ophiwe ngakhona uzofika kuleso sigaba leso, kuleso stage sokuthi ukwazi ukuprofitha. Umuntu onokuphupha uhlabelela. Uma uphupha uhlabelela noma uphuphe ukhuleka, kuye kufune ukuthi uma sowuvukile leyo ngoma mangabe usayikhumbula uyihlabelele, ijabulise isithunywa sakho, iyasikhuphula. Ingoma esithandiwa isithunywa sakho. Uma uphuphe ukhuleka, ufuna ukuthi uma uvuka lapho ukhuleke, isithunywa sakho siyakubonisa ukuthi khuleka ngoba yiyo impilo. Uma unomntwana wesithunywa uphila ngomkhuleko. Ungaphupha ufunda iBhayibheli noma uphuphe ukhulekela ichibi, ukubonisa ukuthi indlela ozophilisa abantu ngakhona leyo. Uphuphe amajazi noma izambatho, ngizothini, iziphika noma izambatho zenkonzo ethile. Zikubonisa ukuthi thina sikufuna ukuthi ugqoke kanje, thina sifuna ukuthi uhambe uye uvakashela inkonzo ethile. Akusho ukuthi uma uphuphe inkonzo ethile soyagijima leso sikhathi uyafika lapho mina ngiyazinikela. Cha, cala uye uhambe nawe uyojabula nalabo bantu labo ohlangana nabo. Bese unokuphupha izindiza, aeroplane, unokuphupha ibhayisikili. Uma umntana wesithunywa unokuphupha isibhakabhaka, isky, uphuphe ama-moon, uphuphe inkanyezi, uphuphe ilanga. Uma umntwana onesithunywa
uba umuntu obhekana nalawo maphupho lawo, uphupha amanzi. Esikhathini esiningi uzophupha amanzi. Uzowaphupha amanzi, mhlambe uphuphe ubona amanzi waselwandle, mhlambe uphuphe ubona imifula, uphuphe ubona izimpophoma, amaphupho wamanzi lawo. Nokuba nawo uphupha usemanzini or uphupha useceleni ukhuleka, mara amaphupho lawo avamise ukuthi ube nawo lawo. Yiwo-ke ama-signs umntwana onesithunywa abanawo kanye namaphupho. Ngiyabonga. Please don't forget to subscribe to my channel. Click on the notification bell ukuze nizobona mangizoposta enye video elandelayo, ngoba la kule channel ngifuna ukuthi sifunde more ngalesiphiwo esiphiwe zona lesesithunywa. And then like my videos, and then share with others, ngoba nabo bazokhona ukuthi bawabone bafunde kabanzi. Ngiyabonga kakhulu. Thank you.